Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Lena abantu abathanda Uthando Nes'thembu, but mawungakaze ubuke season 1 or uyathanda ukuphindela emuva. Mina nabanye sibasha ku season 1. Asingeneke guys. Lana episode 1 ubaba uMseleku uchaza ngomndeni wakhe, amakhosikazi akhe, indlela akawashade ngayo nabantwana abanabo. Ekuqaleni uthi uMuseleku una 43 years old, unamakhosikazi awu-4 endala, uMacele, uMayeni olandela uMacele, uMakhumalo olandela uMayeni, uMangwabe number 4. Kuvela isikhathi la uMacele achaza khona ubaba uMseleku uthi ubabakhe unothando. Sesiyazi kumamkhulu uthi ubabakhe. Kulandele uMayeni uthi uyindoda elungile futhi uyahlonipha. uMakhumalo uthi ngiyamthanda, I just love this guy, I don't know right. Injalo yaMakhumalo. Mangwabe uthi he's my king, I don't see myself living without him. Isiyahlekisa ke manje because simbonile uNes'thembu uthi asiluleke lapho. Uthi ubaba uMseleku unabantwana abawu-10 but isifiso sakhe ukuthi abe nabantwana abawu-20 mase bephelele. uMpumelelo, uLwandle, uSne, uMpilo, uAbongwe, abancane okuMawande, uZenande, uObanzi, uMnini, owesi-5 uba uOwami. Angibabizanga ke ngokulandelana kwabo, ilaba abawu-10 esivele sesibazi. So niyakhumbula ku season 1 ila ubaba uMseleku afika agijime khona ababize ukuthi niyazi ngiyathanda ukudlala, ababize kuze uMacele noSne kulandela uMayeni. I-intro nje yabo bangena ngokulandelana. After uMayeni kuphuma uMpilo noMakhumalo endlini, kugcineke uMangwabe nontombazane. uMacele-ke uthi ubaba uMseleku uwunkosikazi ongayifihli imizwa yakhe, uthobekile kodwa mawumnyathela ikhona uyayibeka nje indaba njengoba injalo. Indlela-ke ubaba uMseleku la achaza ngayo uMacele iyafana nendlela achaza ngayo uMayeni. Ngeke ngayisho lento before kodwa ukuthi masibuka ishow because sesifikile ngithi season 6 siyasibona ukuthi uMacele unalo iside lokuncengeka masimqhathanisa noMayeni. Ayisizoyikhuluma ngolunye-ke isikhathi. Uthi-ke noMayeni unendlela efanayo, uphansi akakhulumeli phezulu kodwa makunento angayithandi uyayikhuluma leyo nto acaciseleke. uMakhumalo before ubenokufihla imizwa yakhe kodwa manje usevulelekile, sekulula naye ukum-understanda because ngesikhathi engavezi kahle imizwa yakhe ubungeke wazi ukuthi u-right noma akekho right. uMangwabe uthi uyathula kodwa unamagqubu. Indlela ayibeke ngayo leyo ukuthi she can hold a grudge for a long time. Asazi ukuthi ile ndlela e-negative noma ile ndlela e-positive because ukhona umuntu othi uma umenze into angakhohlwa kodwa hhayi ukuthi akadluli, uyazi nje ukuthi ubuye ube nje kodwa lokho akusho ukuthi sekunenzondo phakathi. Uthi-ke naye akakhulumi kakhulu kodwa futhi akadlulisi izinto kalula. Uchaza lana-ke ukuthi ubashade kanjani. Ukubashada kwakhe akufani nendlela ahlangane nayo ngayo. Yile nto-ke le ebangwa i-fan base kaMacele noMayeni. I-fan base abalandeli. So ubaba uMseleku usibeke esithombeni sokuthi uMayeni ufike before empilweni yakhe, ufike before amanye amakhosikazi as a girlfriend. Ngalesikhathi enoMayeni iphupho lesithembu belingakaqini kahle, shuthi emqondweni or i-vision beyingakabi clear ukuthi isithembu sizokwenzeka yini. Kwase kuthi gwiqiqi kwafika uMacele.
Shuthi kuthe makufika uMacele lesithombe besifithiza sesithembu savele saba sikhulu-ke manje sabhanyaza kahle sabatliya ukuthi no izokwenzeka lento because uthi ubaba uMseleku eyesithembu wayekhuluma nogogo wakhe. Kodwa manje ngathi ukuba khona kukaMayeni noMacele ngesikhathi ababekhona ngaso i-picture ibe clear ukuthi u-1 u-2 u-1 u-2 kanjalo. Indlela engiyibona ngayo nami siyahambisana, right? So ubaba uMseleku-ke manje sekukhona uMacele, uMayeni uya-found out-ke because ufike before uMacele, yena kuzoba lula ukubona ama-changes kumuntu wakhe ukuthi khona osekhona. Ubaba uMseleku-ke uyayikhuluma indaba yokuthi uzoshada uMayeni ngaleso sikhathi, but uhlobo lomshado abazoshada wona kuzoba namanye amakhosikazi. Kutholakala ukuthi-ke umndeni kaMayeni, isonto abalihambayo noma inkolelo yabo abasiqondi isithembu ngalesa sikhathi. Yilapho-ke okwenzeke khona uMacele waba unumber 1. Uyisho kanje uMseleku njengoba ngisho nayizwa guys, isho ubaba uMseleku. Uthe mayefika ngapha kumndeni waMayeni, hhayi umndeni kaMayeni awusizwisisi isithembu noma ubungasiqondi kahle isithembu. Kwase-ke kuba khona uMacele as a first wife before uMayeni. Basi manje-ke ngaleso sikhathi khona noMpumelelo. uMpumelelo-ke ilo oyi-first son kababa uMseleku. So into evelayo uthi umamkhulu yena akayazi into kaMayeni noMpumelelo. Hayi guys, asihlebeni. Ubaba uMseleku bewathenga ama-pampers. Imali yenene, imali yamathini. Ubengabona umamkhulu ukuthi khona imali ephumayo. Hayi sesiyayihlebela-ke ningaxabani. So washada-ke umamkhulu waba u-first wife, kwase-ke kwaza uMayeni as u-second wife. Mayiseza kumaKhumalo noMangwabe uthi ubashade eduze kakhulu njengamawele. Hey, lena-ke strange-ke guys because thina manje sesibuyale ku-season 6. U-season 6 uthi uMaKhumalo kahle kahle huye number 2. Pho uMangwabe ubelethe kanjani kumaKhumalo, uMaKhumalo ebe number 2? Hayi yes, nisazoba confused because manje sesibuyele emuva. Siqhubekeni-ke guys. uMaKhumalo mayevela-ke uyachaza ukuthi uMseleku mayefika kuye akamtshelanga ukuthi unezintombi. Kodwa sibanga side isikhathi wa-introduce uMangwabe. Makufika uMangwabe kumaKhumalo, imimoya yabo yazwana, baba abangani, besathanda ubaba uMseleku, besayintombi bona bobabili. So into yabo-ke yahamba kanjalo. Washada-ke uMaKhumalo after Mayeni, kwalandela uMangwabe. NoMangwabe futhi-ke usho into efanayo ukuthi ngesikhathi ehlangana noMaKhumalo konke kwahamba kahle, wasitholela umngani, babe umngani besajola nobaba uMseleku. Mina-ke because mina ngithi ngiyahleba ngayibuza ukuthi hey, le friendship yayihamba kanjani, ngoba phela manje ngithi basamile bona bamile because bona basasemjolweni babangani. Bekukhona ukuthembana ukuthi hey uyabona yebo, ngoba phela manje umyeni ekugcineni, isithandwa ekugcineni. Ngase ngithi kodwa singahlebi-ke kakhulu. So ngicabanga ukuthi-ke u-episode 1 of Uthando Nes'thembu season 1 bekuyi-introduction ukuthi-ke bawobani ubaba wala ekhaya namakhosikazi. Kube kudlula-ke sekuvela abantwana bonke bayancoma ukuthi ubaba uwubaba olungile, ubaphethe ngendlela efanayo. Siqale sabona uSinekuqala esichaza ukuthi uSinethemba
uneminyaka emngakanani ngalesi sikhathi. Kwase kuvela imizi-ke, izindlu. Niyibonela ukuthi indlu kaMangwabe inkulu kunazo zonke ezinye? Nesi madoda, yabo Nesi, hhayi. Asidlulelana-ke leyo ukuthi uMangwabe uNesi. Manibhekana ku-season 1 kuvelile ukuthi uhlobo lomsebenzi uMangwabe alenzayo lukanje, and ngiyakholelwa ukuthi umsebenzi wakhe uhappy la ekhona. Ayikho into mhlampe emlulazayo mangimbiza ngoNesi because ngiyathanda and angizuyeka. Kulo ongathandi ngiyaxolisa, but ngithanda ukumbiza ngoNesi kuMangwabe. Nobaba Macele futhi khona kwamanye ama-episode engake ngabona ethi inesi lami, unesi wami efana nalo. Mina ngiyathanda ukumbiza ngoNesi. So guys, ungayithathi-ke nawe ngesokunxele. Right. So kuyavezwa-ke izindlu, uyachaza kuMacele ukuthi uthanda yakhe indlu nje ibe simple, kungabi nezinto eziningi phakathi, kube nespace nje indlu iphole. uMayeni yasikhombisa-ke guys, bebesibonisa nje izindlu phakathi, mina engikubonile ukuthi hayi bo ekaMangwabe ngathi enkulu. Yimi-ke lo bese ngibuka ngeso lokuhleba-ke nami. Kwase-ke kwadlula-ke kwaba yimoto, kwavezwa ukuthi kuney'moto-ke ey'ningi la ekhaya. And yini lezi moto zithi thanks ma. Ubaba Macele kuchazela-ke abantwana bakhe laba abafana ukuthi ube nesikhathi la uma wakhe egula, wamsiza, kwaba huye okhona eduze emsiza nje ngazo zonke iy'ndlela. Ngesikhathi-ke esiza uma wambusisa, wathi uma angeke uphinde uhlupheke ngoba unginakekela kangaka. Lokho-ke ngaleso sikhathi wayengaku-understand ukuthi kuchaza ukuthini. Kuthe sekwenzeke sebona izinto zihamba kahle, wabona ukuthi indlela yoku-appreciate uma wakhe noma engasekho enyameni ukuthi-ke iy'moto lezi azoba nazo athi thanks ma. I-thanks ma production niyayazi-ke, siyibo laba ababhizi manje kuMzansi Magic sebewenza owabo. Uye ku-thanks ma lo. Ngicabanga ukuthi-ke guys ngikubale konke okwenza i-episode 1. Sabona-ke usisi kababa uMacele okuyena yedwa okusizwe kanjalo. Ningi-correct uma ngikhuluma iphutha. Uthi-ke usisi ubaba uMacele kuvele ubefana noMpumelelo. Manje sengimnikeza i-example kaMpumelelo because sesiyabona i-behavior kaMpumelelo manje angithi. Uthi-ke usisi kwasekuqaleni ubaba uMacele kwayeno-girlfriend laphaya, eno-girlfriend laphaya, eno-girlfriend laphaya. Okusho ukuthi into vele wayenayo ukuthi impilo yakhe izohamba kanje. So yinto endala. Kwase kuthi-ke mayesekhula sokuba khona amasenti-ke, kwaba khona uMacele, uMayeni, uMakhumalo, uMangwabe. Asuvale-ke la u-episode 1 siyeza-ke nezigaxa elobu zivela-ke kancane kancane. Ngathi kuzoba mnandi guys. Ake sinike nibone into mayintsha ungayazi sizoyi-enjoya kanjalo kulaba abangawazi u-season 1 because ezinye izinto ezivela ku-season 1 ziyimpendulo yalezi zinto esiyibona ku-season 5 no-season 6. Ngiyabuyela-ke emuva, ngicabanga ukuthi nizo-enjoya. Ngiyabonga kakhulu i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.